Lo uhlale ephuma lo. Angithi uma usejela umtsheli umuntu ukuthi uphuma nini, ukuthi hayi, ngiyaphuma mina kuzayo. So wayesethi, hayi, lo uhlale ephuma, into ahlale eyisho. Ngafika ekhaya, kwakuyindlela yodwa, not round, iflethe elilodwa nje incane lalile, ngoba kwasanda kwakhiwa. Babebona ekhaya, babefike ngayizolo besuka la engithe sasuka ngakhona. Babefike ngayizolo, mina ngafika namhlanje. Ngathi ngifika, ngangena endlini, ngoba ngangilalele labe babedlala ezidolobheni. Ngangikhuluphele phuma ejele. Ngake ngathuka. Ngincane mina ngomzimba, kodwa ngangikhuluphele phuma ejele. Uma ngingena ngigqoke into ezintsha ababengithengele zona. Uma ngingena endlini, futhi uma bezolile, ngimbona for the first time ezinto, uma kweseshonile. Uma kushone 2013 ngoNovember 3, wancwatshwa ngomhla ka-10 November 2013. Ngo-2012 ngoSeptember wabani kwakushona umfowethu ongumama 2012. So uma ngingena umama ngimfica, ngivele ngingene umama ngimfica ulele, uflathele, ubhekile, uzilile ngemvula egreen, I mean ngizule.